Sizovula ngesihlabelelo 208 inkosi kusephama kwebala. Thabani, Thabani,
Asibonge. Amen. Amen. Ngiyafisa ukusho ukuthi njengoba ngimi phambi kwenu nje ngisithunywa sasezulwini. Amen. Isithunywa-ke zasezulwini ayilingani. Kukhona abaprofeti, kukhona abafundisi, kuya ngokuthi uhamba kanjani. Kodwa ngisithunywa sasezulwini. Angisiyena kodwa umprofeti ngoba lo muntu owangithuma akashongo ukuthi ngumprofeti. Ayikho ingozi yokuthi uyinikeze into ongayinikwayo, kodwa khona ngithunyiwe, kodwa lo owangithuma akashongo ukuthi ngumprofeti. Wathi ngingumfundisi kaShembe. Ngakho-ke kufanele ngigcine lokho engakutshela ukuthi ngingumfundisi kaShembe, ngingumfundi kaShembe. Lokhu kuthunywa kwami njengoba ngihlale ngisho, akuzange kwafika uJehova kimi njengoba kwakwenzeka kubantwana bakwa-Israyeli, kwakwenzeka kuMose. Angifuni ukuba ngiqamba amanga ngithi uJehova wake wakhuluma kimi noma ngalizwa izwi lakhe likhuluma. Kodwa kwafika ingilosi, ayizange yakhuluma emoyeni, yafika nje iwumuntu, yathatha isimo seyingilosi eyifana neyingilosi zakwa-Israyeli esasifunda ngazo. Ingilosi esihamba nayo ifana noGabriel. Ingilosi efana noGabriel. uGabriel kwakuyingilosi eyayihlala nabantu. Ifana nje noma babengayiboni bonke, kodwa uGabriel kwakuyingilosi eyayihlala nabantu. Ifundisa abantu, yenza yonke into, ithunywa ey'ndaweni ey'ningi, ithunywa uNkulunkulu. Nale ngilosi-ke efike phakathi kwethu ifana noGabriel, ngoba iyayifike ibithathe isimo somuntu, ikhulume nathi, ithathe isimo somuntu. Sekwisikhathi eside le ngilosi yafika, kodwa yaqala ukuba ingithume ukuba ngikhulume indaba kaNkulunkulu ngo-2010, njengoba namhlanje nanje siqeda ngo-2019. Ngiyafisa ukuba abantu abafuna ukuya ezulwini bayilalele kahle le nto engiyikhulumayo, ngoba ukushumayela kwethu akufani nokushumayela kwabafundisi bonke abakhona emhlabeni. Ukushumayela kwethu akufani nokushumayela kwamaKristu. Ukushumayela kwethu akufani nokushumayela kwamaNazaretha njengoba niwazi. Angeke ngithi akufani nokwama-Muslims ngoba angikaze ngawezwa isikhathi esiningi eshumayela ukuthi ashumayela thini. Kodwa lokhu kushumayela akufani nokushumayela kwamaKristu, futhi akufani nokushumayela kwamaNazaretha. AmaKristu anabafundisi ababefikelwe umoya
wokuthi beshumayele bese bayashumayela. AmaNazaretha ayayibekwe ukuba bebe abafundisi noma abakhokheli bese beyashumayela. Kodwa njengoba ngimlapha nje nakho umuntu owangibeka ukuba ngime njengoba ngiphambi kwenu. Kodwa ngabekwa ezulwini. Ngabekwa ezulwini. Ngokuchaza kwengilosi ngabekwa ubaba ilanga. Ubaba ilanga ongithumile. Ubaba ilanga othena kimi. Angifundise abantu emhlabeni wonke ukuthi akebeyeke ukukhonza abanye abantu. Akebeyeke ukukhonza noma kuthiwa umuntu uvela ezulwini noma umprofeti noma wini. Ake ngifundise abantu ukukhonza uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. That is my message to all people. Ukuthi bekhonze umdali wezulu nomhlaba. Uthike ubaba ilanga leli bandla engolakha engilakha ekhanda lakhe. Ibandla lakhe. Ibandla lakhe. Mhla ifika kimi ingilosi yathi ngithunywa ubaba ilanga ukuthi makhele ibandla. Ngakho ke leli bandla ngelika baba ilanga ngelikashembe ubaba ilanga ngoba ubaba ilanga wathi tshela lo mfana ukuthi akangakhele ibandla. Uma ngibheka kuchaza ukuthi kukhona ukukhathazeka kukababa ilanga okwenzekile mayesesezulwini ngamabandla awashiye emhlabeni kungawa. Lokho kuchaza ukuthi kukhona ukukhathazeka, kukhona indlela yokukholwa owabona ukuthi akuseyona indlela okuhanjwa ngayo. Ngoba ubaba ilanga wahamba enebandla elikhulu. Leli bandla elaliqalwe ulokuzwa umprofeti. Kodwa uma esebuya uthumela ingilosi uthi tshela lo mfana ukuthi akangakhele ibandla. Waqala wathi akangakhele indlu kaJehova. Wayesechaza ukuthi wayesethi indlu kaJehova ke yibandla. Kuleli bandla uyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Uma engazi ukuthi indlela eyiyo iyiphi, uyothatha isihlabelelo esifunde bese landela lokho okwakwenziwa ubaba esho umprofeti. Uyolandela lokho okwakwenziwa ubaba. Ingilosi ke yayisinginikeza isihlabelelo. Yanginikeza neBhayibheli. Yathi konke ukukholwa okuyikho kokukhonza uJehova uyokuthola kule ncwadi isihlabelelo sezihlabelelo zamaNazaretha eyabhalwa umprofeti. Ukuthole kuleli iBhayibheli njengoba njena ngiphethe iBhayibheli lapha ngiphethe incwadi yesihlabelelo. Incwadi lena isihlabelelo engayinikwa. Bese kuba yiBhayibheli leli enganika. Lezi incwadi ezimbili izona ncwadi lezi engazinikwa ukuthi ngiyokhuluma kubantu ngifakaze ngalezi incwadi ezimbili. Kodwa kulezi incwadi ezimbili nginikwe ukuthi kuzo ngifundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Ngifundise abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Ngithi-ke angisiyena umprofeti kodwa umyalezo enginawo uvela ezulwini ngqo. Angisiyena umprofeti. Mhlawumbe ukube ingilosi ayizange yasho ukuthi angiyena umprofeti mhlawumbe ngabe ngithi ngumprofeti. Kodwa kwasho ingilosi specifically yathi awusiyena umprofeti. Yathi wena ungumfundi kaShembe.
uyafana nabafundi bakaJesu. Wena umfundi kaShembe, uyafana nomfundi kaJesu. Abafundi bakaJesu babekhuluma ngoJesu. Mina ngikhuluma ngoShembe, kodwa angikhulumi ngoShembe njengoba kwenza amaNazaretha. Ngitshela umhlaba ukuthi uShembe wasifundisani ngoNkulunkulu. Ingilosi isenqabele kuleli bandla ukuthi sithi uShembe uNkulunkulu. Angikhulumi ngoShembe abakhona, ngikhuluma ngomprofeti. Isenqabele ukuthi sithi uShembe uNkulunkulu. Isenqabele ukuthi sithi uJesu uNkulunkulu. Kodwa ingilosi thena fundisana abantu ukuthi uJesu noShembe bayizithunywa zikaNkulunkulu njengoba bazichaza bona kanjalo. Yasitshela ingilosi ukuthi akufanele, akekho futhi umuntu okufanele ukuthi elinganiswe noNkulunkulu. uNkulunkulu uyedwa. Yasifundisa zonke izahluko ezikhona eBhayibhelini ezifakaza ukuthi uNkulunkulu uyedwa. Yasifundisa zonke izahluko ezikhona eBhayibhelini ezifakaza ukuthi uJesu wathi uthunywe uNkulunkulu, akakaze ethi uNkulunkulu. Yasifundisa zonke intshumayelo zomprofeti ukuthi wathi uyinceku kaNkulunkulu, akakaze esho ukuthi uNkulunkulu. Yayisithi ingilosi ningasuki kulokhu okushiwo uNkulunkulu ngaye. Ningasuki futhi kulokhu okushiwo uJesu ngaye. Ningasuki kulokhu okushiwo uShembe ngaye. Ithi-ke ingilosi ithi uma nithatha ivangeli lokufundisa abantu ngoNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, lelo vangeli is universal, ngoba akakho umuntu ongaphikisa ivangeli elikhuluma ngoNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Iyasifundisa ukuthi kudingeke ngani ukuthi uNkulunkulu engafaniswa nalutho. Kuliphutha ngani ukuthi uma uNkulunkulu ethuma umuntu la emhlabeni ukuthi akazoshumayela bese simjika lo muntu simenza uNkulunkulu, bese sikhohlwa uNkulunkulu omthumile. Leli vangeli leshumayelayo sishumayela ivangeli likaNkulunkulu oyedwa. Imonotheism mangikhumbula kahle. Leli ilokhuza siyinkolo ebizothiwa imonotheism mangibiza kahle ngisasa. Asinabo abantwana abasezulwini onkulunkulu abaningi. Kule nkolo njena esukela kuMose asinabo onkulunkulu abaningi. uNkulunkulu oyedwa. Kwasho yena uNkulunkulu ku-Isaiah 43 ukuthi uyedwa. Ngicabanga ukuthi Isaiah 43 from verse 10. Uyena uNkulunkulu owazisho yena wathi ngaphambi kwami akakaze bekhona uNkulunkulu, nangemuva kwami akakaze bekhona uNkulunkulu. Imina umsindisi. Ngakho-ke uma ngabe uNkulunkulu kusho yena ukuthi uyena umsindisi, asikwazi ukuba sibuye sibe nomunye umsindisi ngaphandle malo umsindisi umsindisi ngegama likaMsindisi. Ngiyakuthi asikwazi ukuba sibuye sibe nomunye umsindisi
ngaphandle kokuthi lowo msindisi ebe umsindisi ngegama lomsindisi, ngoba uNkulunkulu othena umsindisi. Ikhona uShebe ehlabeleni 119 ethena asinaye omnye umsindisi ngaphandle kwaNkulunkulu, ngaphandle kwaJehova. Thina nomkhokheli sibeke sichazelwe kahle ingilosi. Ingilosi iyayihlala phansi sichazele. Njengoba ngimi phambi kwenu nje, angaze wabusise amanzi ngibusisele umuntu ukuthi uyaphila. Ngawabusisa mangabe ngekho, kodwa amanzi noma yini ifike ibusiswe ingilosi yona ehlala isibashe. Kodwa ngenkathi ingilosi ibusisa lento, ibusisa noma yini, noma amafutha noma yini, iyaye ibize igama likaShebe. Amen. Lokho kufanele kucace. Ngoba ithi ingilosi izulu lifana ne-government. I-government inomongameli. Lo mongameli ezulwini uNkulunkulu. Izulu, i-government yalo umbuso, kingdom. Njengoba siyakhuluma njena ngombuso wezulu. Isichazele kahle ingilosi ukuthi umbuso wezulu umi kanjani. Ithi-ke ingilosi umbuso wezulu, umuntu ophezulu embusweni wezulu uNkulunkulu. Bese kuthi ngaphansi kwaNkulunkulu kube nezikhulu ezifana yesilinganiso ukuthi lezi zikhulu zifana noNgqongqoshe. Yathi njengani nje la emhlabeni nifike nibe noNgqongqoshe, nibe no-director nani kuze kushone phansi. Ithi-ke ingilosi labo ngqongqoshe bahlukene. Ithi mina ngingaphansi kwaShebe, ubaba ilanga. Ubaba ilanga uyisikhulu sasezulwini, kodwa akasiyena uNkulunkulu. Ithi-ke njengoba ningibona ngilapha, mina ngingaphansi kwababa ilanga. Ngithunywe ubaba ilanga ngoba ngingaphansi kwakhe, ngisithunywa sakhe. Bazokwazi-ke abantu abake basebenza kuhulumeni ukuthi uhulumeni unama-department. Ngeke mangabe uyi-department ukuthi mawufuna into yoyicela kuRamaphosa, yonke into uzoyiqondisa kumnyango wakho. Kodwa we can understand ukuthi lowo mnyango lowo ngaphezu kwalowo mnyango kukhona ulokhuza upresident. Kodwa upresident akazi lutho ngawe. Umuntu owazi ngawe wena ubhalwe ngaphansi kwe-department ethize. Uma ungaphansi kwe-Department of Education, ungaphansi kwe-Department of Education. Uma ungaphansi kwe-department ethize, ungaphansi kwaleyo department. Kodwa sonke siphethe uRamaphosa, siphethe upresident. Ithi-ke ingilosi kakukwazi ukuthi bese kuduma izikhulu zasezulwini, bese abantu bengakwazi ukuthi kukhona upresident, ngoba yonke into isuka kupresident bese iyehlela koNgqongqoshe.
eminyangweni eyahlukene. Ithi-ke ingilosi, mina izisho yona, mina ngingaphansi kwaShembe ubaba ilanga, ngithunywe kuye, yonke into engiyenzayo ngiyenza ngayo. Noma ngabe ngifuna ukuthi kwenzeke ukuthi noma kushintsha izinto, ayikho into engikwazi ukuyishintsha, ngiyakuye. Noma ngabe ngicela ukuthi niphile, ngiyakuye, ngicela kuye ukuthi laba abantu baphilise. Ngisho ngabe ingilosi iyathandaza, ibhuqe phansi ithandaza, kodwa ikhuluma nobaba ilanga njengomuntu ezulwini engaphansi kwakhe, hayi njengoNkulunkulu. And therefore, ayikho into wrong ngokufundiswa kwengilosi ukuthi uthandaze, ubize uShembe. Ayikho into wrong ukuthi mawuthandaza ubize uJesu. But the understanding yasezulwini ukuthi umuntu ogcinwe ukuthunywa ezulwini uShembe. Njengoba uShembe uyena umuntu ogcine ukuthunywa ezulwini, irresponsibility yokuthi kuthuma izwi likaNkulunkulu lande emhlabeni, leyo responsibility njengamanje ingaphansi kwaShembe. Ngikhuluma into echazwa ingilosi ukuthi njengamanje njengoba wakwasho nobaba ilanga wathi njengamanje izulu ijesu ezulu liphethe uShembe. Nengilosi ifike yachaza ukuthi njengamanje ngeke nje namhlanje ukhulume ngokuthi sicela uMose, ngoba uMose safika isikhathi sakhe bonke abantu bakwa-Israyeli babe ngaphansi kwaMose, noJesu bonke abantu bakwa-Israyeli ngaleso sikhathi babe ngaphansi kwaJesu. Kodwa njengamanje njengoba emva kwaJesu kwafika uShembe, akakho omunye umprofethi owabuye wafika emhlabeni emva kwaJesu lapha eAfrika ngaphandle kwaShembe. Akakho nje umprofethi owafika ngaphandle kwaShembe, umprofethi izaShembe. So njengamanje nathina ukukholwa kwethu sikuthathela umprofethi izaShembe ukuthi umprofethi izaShembe usifundiseni ngokukholwa. uShembe usifundiseni ngokukholwa. So angifuni ukuthi ngoba amaNazaretha asewunile lento ahambe thatha wonke umuntu athi uNkulunkulu uShembe, ngoba uShembe ngesibongo uNkulunkulu, bese ngiqamba amanga ngithi hayi ningabe nisakhuluma ngoShembe. Cha, nganikezwa umthetho wokuthi ngiyofundisa umhlaba ngokuthi uShembe ubaba mkhulu, and ingilosi was specific ukuthi uShembe ubaba mkhulu ubafundiseni amaNazaretha ngokukhonza uJehova. So njengoba ngiphambi kwenu nje ngisho ngithi ngithunywe ezulwini, anginamahloni lokho ngoba yiqiniso. Yiqiniso elimsulwa ngoba uma ngabe uthunywe ingilosi ungasho kanjani ukuthi awuthunywe ezulwini? Ngoba zonke izintshumayelo zami zisukela engilosini. Why? Because kufike ingilosi kimi yangitshela ukukholwa. Mina ngiyinzalo ubunazaretha. Bengithi ngiyakwazi ubunazaretha. Kodwa kuthe mase kufika ingilosi yayisinginikeza ubunazaretha basezulwini. Ubunazaretha baphi? Basezulwini. Lapha ngifundisa ngebandla lasezulwini ukuthi uma umuntu efuna ukuya ezulwini kufanele ukuba ekholwe kanjani. Lokhu kukholwa kwasezulwini kufike ingilosi kithi sinomkhokheli yafika yahlala nathi phansi for years, nwanjena u-2019 yafika ngo-2006
kodwa iqale ukushumayela isitshela indaba kaNkulunkulu, iqale ukusitshela ngo-2010 lapho yathi angiphume ebuhleni ngoba uma ngikhuluma lezi indaba zasezulwini ngizothikamezela. Angiphumele eceleni ngikhulume lezi indaba zasezulwini njengoba ngilapha njena ngizokhuluma izindaba zasezulwini. Noma ngabe niyasinda anisindiswa yimina, anisindiswa umkhokheli, kodwa nisindiswa uJehova. Niyakuzwa lokho? Yonke into kuleli bandla isuka kuJehova. Nisindiswa uJehova. Noma ngabe ushembe naye amandla okusindisa uwathatha kuJehova. Thina asinawo amandla okusindisa, kodwa zenze izinto la ekhaya. Kodwa azenziwa yithi. Azenziwa futhi ngeke ithi zenziwa ingilosi ngoba ingilosi ithandaza phambi kwethu. Ngikholwa ukuthi lokhu kuthandaza kwengilosi phambi kwethu isuke isifundisa ukuthi nazi ukuthi ningathi mase kwenzeka imangaliso bese nithi zenziwa ingilosi. Isuke isifundisa ukuthi zonke imangaliso ayisuki kimi ngoba ukubeka isho njalo ngabe sesikhonza yona. Kodwa ingilosi isifundisile ukuthi yona isithunywa sikaNkulunkulu. Ayiyeze isho ithi angivunyelwe ukuba ngenze into engayithunywanga ukuthi ngiyenze. Kwesinye isikhathi uma uthi uyibuza into isikutshela ukuthi cha, lokho angithunywanga khona, ngithunywe lokho. Ngakho-ke angikwazi ukuthi ngithunywe enye into nina bese nifika ningithuma enye into. Yakubeka kanjani ingilosi? Ithi angikwazi ukuthi ngithunywe enye into nina bese ningithuma enye into. Manje nabe nami kufanele ngichazele ukuthi ngisithunywa sasezulwini ngoba ngihleli nengilosi, kodwa angisiyena umprofeti. Angikwazi ukuthi ngithi ngoba yonke into engiyikhulumayo ivela ezulwini bese ngithi ngumprofeti, ngoba lo owafike wangitshela ukuthi ngiyathunywa akashongo ukuthi ngumprofeti. Wathi ngingumfundi kaShembe. Leli gama lokuthi ngimumelusi I did not coin it. Akakho umuntu lapho wakwathi ngimumelusi. Ubunazaretha abanabaholi ababaqamba amagama. Mina ukuthi ngimumelusi angizange ngaze nayiqamba futhi angiqanjwa ngina. Kodwa washo ingilosi yathi wena umelusi wezimvu zikaShembe. Amen. Washo ingilosi. Ikhona ukusebenzisa nje kalula ngoba igama enganikezwa ezulwini. Yathi wena umelusi wezimvu zikaShembe. So kwengilosi uShembe is not just ngoba uShembe sekunoShembe amaningi abalwayo abaseyinkantolo abanjani. uShembe wasezulwini ngenye into. Akasiyona lento eniyibona labo Shembe laba sebenuNkulunkulu cha. uShembe mkhulu ezulwini kodwa akasenkulu. Sikufundisiwe lokho. Njengoba ngimi phambi kwenu njena angilutho lapha emhlabeni okwamanje, kodwa khona isikhathi lapha abantu abaningi abazobona ukuthi angisiyona lento abacabanga ukuthi nomkhokheli akalutho lapha emhlabeni okwamanje, kodwa khona isikhathi lapha abantu abazobona ukuthi asiyona lento abacabanga ukuthi siyona.
ngoba ezulwini sithunyiwe ukuthi sivuselele igama likaNkulunkulu. Akusiyona into encane leyo ukuthi uthunywe ezulwini ukuthi vuselela igama likaNkulunkulu. uNkulunkulu sebekhohliwe abantu ngaye. Vuselela igama likaNkulunkulu. Njengoba ngilapha njena kubhekwe ukuthi ngiyalivuselela igama likaNkulunkulu. Ngiyabatshela abantu ukuthi abakhonze uNkulunkulu. Lokhu ukuthi ngithi abantu abakhonze uNkulunkulu is not something which is coming from me. I've been sent from heaven. I'm the messenger of God. But I'm not a spirit. I'm an ordinary human being. But uNkulunkulu ufile wazokhuluma nami. Wathi ngawe ngifuna ukuthi igama lami laziwe. Ngawe ngiyakuthuma ukuthi utshele abantu ngawe. Yabo? AmaKristu atshela abantu ngoJesu. AmaNazaretha atshela abantu ngoShele. Kodwa thina sitshelwe ukuthi asitshela abantu ngoJehova. You follow what I mean? AmaKristu ngaso sonke isikhathi atshela abantu ngoJesu. AmaNazaretha atshela abantu ngoShele. Kodwa thina lapha sitshelwe ezulwini ukuthi asitshela abantu ngoJehova ukuthi uJehova ungaphezulu kaJesu, uJehova ungaphezulu kaShele, uJehova umdali wezulu nomhlaba. Laba uShele noJesu bayizithunywa zikaJehova. Ngakho ke asingabalinganisi nabo. Lo myalezo uvele ezulwini ngoba uvele ngilosini. Uvele ezulwini is a message from heaven. Sitsheleka banzi ukuthi umuntu ukuze engene embusweni wezulu yini ofanele eyenze. Hayi sidinga ukuthi sibe sikufunde eBhayibhelini. Yes, siyafunda eBhayibhelini to confirm what we are being told. Kodwa thina we are at school. At present we are at school. Kufika umuntu ovele ezulwini efika ehlale nathi. Esitshele ukuthi lento ezulwini iyathanda, lento ezulwini ayithanda. Uma ngabe nifuna ukuya ezulwini niyohamba kanje. Kodwa uma ningahambi kanje niya esihokweni. Leyo nto leyo we have been told. Hayi ukuthi siyifunde eBhayibhelini noma mhlawumbe siyifundiswe abafundisi. Wese ingilosi ezulwini yazositshela. Ayikho into engiyesaba njengesono. Ngoba hayi ukuthi ngiyakholwa ukuthi sikhona isihoko, ngiyazi. Ayikho into engiyesaba njengesono. Ngoba angicabanga ukuthi ngafa ngiye kuleya nto leyana eyayibantu eyenze abantu. Ithi ngilosi akulona iphutha ukuthi uNkulunkulu enze ukuthi ungazi ukuthi umuntu ofile uphila kanjani. Ngoba uma ungake wazi wabona ukuthi abantu abafile abangamkhonzi uNkulunkulu baphila kanjani, uma ukwabona nje noma umuntu nje noma isihlobo sakho, ithi ingilosi ungashaya uvalo ugcina uhlanya. There is no punishment here on earth which can be compared to a punishment yasezulwini ezokwenzeka usufile. Ayikho. Ngakho-ke umuntu obulala umuntu odlwengula umuntu othakatha umuntu noma enzeni into embi umuntu, woe unto that person.
Ithi ingilosi aninalo ijele emhlabeni elifana nejele eniyohlangana nalo senifile. Kusho ingilosi. Ithi alikho ijele la emhlabeni ongahlangana nalo eliyofana nejele lasezulwini. Ezulwini ungafika la kube umlilo kube amalahle yonke le ndlu ibe amalahle uthatha uphose khona ithi ingilosi uzogcina ushonephi ngoba ilahle isekhona ilahle lihlale ngaphansi kwamalokhu wenyawo zakho kuyahlala isekhona ilahle lokhu lihlale ngaphansi kwenyawo zakho kuyahlala kodwa khona isikhathi lapha oyohamba phezu kwamalahle for the rest of your life. Akekho khona isikhathi lento engikhulumayo ngisuke siyitshelwa umuntu ovela ezulwini. Ithi bhekani lento. Ungababona abantu bejabula. Uma usuyazi lento yikho kade ngiteseni angazi ukuthi yini ejabulisa abantu emhlabeni. Yini engangenza ukuthi nje ngiye emdansweni ngiyodansa ngenze yonke into. Ngabe ngijabuliswa yini ngoba tomorrow ngizobe ngisosizi nolwesimangaliso. Kodwa abantu abafanele bebonga uNkulunkulu yilabo abafana nami. Akuthema ngabe kuyisabatha lika uNkulunkulu bayeka yonke into yokujabula beza esontweni. Kukhona isikhathi bantwana basezulwini uma unganakile lapho oyoke uphuze izinyembezi zakho. The only water you get are your tears. Kukhona isikhathi school lapho khona oyoke udle izilonda zomzimba wakho, because there will be no other food other than izilonda zomzimba wakho. But fools babulala abantu behleke bengaboni ukuthi bayihleka bona. Bevengule ingane behleke bejabule bengayiboni ukuthi bayihleka bona. Uma wenza isono usuke uyisilima. Ukwenza isono kuwukulima. Ngoba isono esodwa usenzile, you will suffer for the rest of your life. Kabuhlungu ngaphezu kwalesi sono usenzile. Wena ungadlwengula ingane, yes mhlawumbe impulane enzelo, kodwa wena you know what is going to happen to you. Oho. Yathi ngilosi ungafisi ukubona uNkulunkulu ukuthi unjani ngoba uyoshawa uvalo ukuthi kanti uNkulunkulu unonyaka nje. uNkulunkulu unonya umuntu ongamkhophi bantwana basezulwini. Make no mistake about that. Bonke abantu babona lokhu zimthetho kaNkulunkulu benza lokhu. But uNkulunkulu wazi into eyodwa ukuthi umuntu ufa ngayedwa. That is what God knows. Ukuthi ngisho ningenza yonke into nibe baningi kube kanjani, but ufa ngawedwa. And uma usufile, that's why you know what uNkulunkulu uyithenja. uNkulunkulu akasabi ukuthi ekufake emanzini usale ukwilize emanzini for the rest of your life. Ukwilize emanzini for the rest of your life. uNkulunkulu akasabi ukwenza. uNkulunkulu akasabi ukuthi usethuneni usebhokisini ebuyisa umphefumulo wakho uzohlala nesidumo sakho
uzwe yonke into eyenzekayo, ukhale ungezwa kwamuntu, umilimi bethu kwenzeke yonke into lokwakhamisa, you cry, akakho umuntu okwenza for the rest of your life. uNkulunkulu akasakwenza. And let us say sikhuluma sisuke sitshela ingilosi, hayi ukuthi into mhlawumbe engifantasizayo, cha. Njengoba ngisho ngithi sesihlale nengilosi from 2006, from 2010, ngeke ngisho 2006 kodwa from 2010 lapho ingilosi eqale khona ukuba isichazele yonke into ngendaba yasezulwini, isichazele ukuthi umbuso wezulu into enjani, yasichazela ukuthi isihogo into enjani, yasichazela ukuthi kuyiwa kanjani ezulwini, yasichazela ukuthi uma ngabe ungayezulwini yiphi indawo yakuyo, nayiphi yonke leyo nto siyitsheliwe from heaven. From heaven. Ngakho-ke thina esibe nenhlanhla ukuba sikhethe, akungenzeki ukuthi usukulelisa kuleli bandla bese wenza isono, ngoba uyazi utshelwe yini. Mina ngitshelwe ezulwini, hayi ukuthi lezi zinto engikhuluma ngiyifunde eBhayibhelini, cha. Kodwa kwese ingilosi ezulwini yazohlala nami, ngikhethwe kuma-billions of people. Kwathiwa ingilosi yezazohlala yathi fundisa abantu indaba yokukhonza uNkulunkulu. Njengoba namhlanje ukhulunywa ngoJesu, ukhulunywa ngoShembe, ukhulunywa sekukhona namasathane sinanani, kodwa abantu abakakhulumi ukuthi kungena kanjani ezulwini. Abantu abakakhulumi ukuthi uma umphefumulo wakho wehlukana nenyama, what happens to you? Usababaza nje imangaliso kaJesu, imangaliso kaShembe, what not. What about you? What about you? Where are you going? Uma singabafundi singempela, njengoba wathi uJesu wakhuluma ngombuso wezulu. What have we told people about umbuso wezulu? Sithena abantu bangena kanjani ezulwini? Because ungambabaza uJesu, ujuluka ukhulume ngoJesu kube isimangaliso, umbabaza uShembe ukhulume ngoShembe, babaza uShembe ukhuluma ngoShembe, uShembe usezulwini, uJesu usezulwini. What about you? When do you talk about your sex? Huh? When do you talk about your sex? Sesizwile uJesu wenza lezi mangaliso nalezi mangaliso, uShembe wenza lezi mangaliso nalezi mangaliso, sesizwile ngimangaliso nayo yonke into. But what about you? Uyaphi? Uma uphuma namhlanje nomphefumulo wakho, where are you going? Ngoba uJesu ufundise ukuthi abantu abalandela umthetho kaNkulunkulu bayezulwini. Pho wena uyaphi? Uyobabaza uJesu. uJesu uhlupheke ngani? uJesu sezulwini. uJesu uyinkosi ezulwini. Ngoba uJesu lapha emhlabeni wakhonza uNkulunkulu, wafundisa abantu ukuthi bekhonze uNkulunkulu. uShembe lapha emhlabeni wakhonza uNkulunkulu, wahlupheka ehluphekela uNkulunkulu, efundisa abantu ukukhonza uNkulunkulu. Wena usuzobabaza uShembe, uzobabaza uJesu. Wena, what about you? Eyakho indlela imi kanjani? Imi kanjani nje? Njengoba ngisho angidlali futhi anginasikhathi sokudlala, ngidala kamanje nempungu ngidala 68 years. Ngeke ngime lapha ngizolokhu ngizosina ngenza yonke into. Ngitshela into umuntu nomuntu obhekene nayo. Ngitshela into umuntu nomuntu obhekene nayo, ukuthi ubhekene nokufa, lokhu kufa ubhekene nakho akuzokuza kahle.
So don't be a fool. Ungabali ukujabula kwakho kwalapha emhlabeni bese ukhohlwa ukuthi uzokufa. You like it or not, uzokufa. Manje ke leli bandla alifani namaKristu. Leli bandla alifani namaKristu. Ngoba kuze kwasaba besijuluka bebamanzi bebabaza uJesu. Kuze kwasaba abantu bekhonza ushembe. Noma ungasebenzi ushembe kuyakhonzwa. Leli bandla abantwana abancane ngelikaJehova. Asingathi mama bese sihlubuka uJehova bese simhlubuka ngokuthi bese ithixo zethu sibize ngamagama elubuza ama messengers of God. Asingathi mama sikhonza izithixo zethu bese sithi ziuJesu. Ngoba uJesu lapha emhlabeni akakazi khonza. Wafundisa abantu babekhonza uNkulunkulu. Asingathi masikhonza izithixo zethu bese siyibiza ngoshembe. Ngoba ushembe la emhlabeni wafika wafundisa abantu ngoNkulunkulu. Kodwa thina sesineyithixo ezibizwa ngoshembe. Sesineyithixo ezibizwa ngoJesu. Lezi thixo ezibizwa ngoshembe ezibizwa ngoJesu azaziwe ezulwini. Yabona uma ingilosi sichaza indaba yokuthi uSathane usebenza kanjani yuhamba. Sibhekene nempi enkulu kaSathane. Uma ungasibona ukuthi kwenzekani emhlabeni njengamanje kunempi yokuthi abantwana bafundiswe indaba yesex esikoleni. Of all the things engasayifundiswa abantwana kuzofundiswa ngesex. That is the type of government we have. Abantwana fanele befundiswe ngesex. Oh nina bakwini. Yonke leminyaka bengekho ikoleni babefundiswa ngesex. What do you do ngokufunda ngesex? Bonke laba abazali bethu bafundiswe ikoleni ngesex. I-sex icontributana kumntwana. Ezoyicontributa manje ayingekho iqaleni. Safundiswa ulokhuza kwathi abantwana baphathe amalokhuza abakhipha izisu baba semthethweni ukukhipha izisu. Ziningi izinto ezixakile ezenzeka phandle, and don't be one of them. Exclude yourself from lezi zinto ezenzeka ngoba laba abantu abenzeka lezi zinto woe unto them. Uyabona into enkulu eyinkinga lapha abantu abafundisiwe ngoNkulunkulu. Kuthiwa abafundiswe ngesex kodwa abafundisiwe ngoNkulunkulu. Abafundisiwe ngedanger ezobehlela. Why are they not taught about God? Because why are they not taught about what is going to happen to them after death? Why are they not taught about that? Ngoba sibheke leyo nto abantu kufanele befundiswe. Njengoba mina ngikhona nje ngifundiswe ngokufa. I'm the teacher of death. What happens after death? Ngoba lokho engikufundiswe is realistic. Kuzokwenzeka uzokufa. Angitheorize lokho. Uma ngithi uma ufa manje na usenkingeni uma ungakhona. Angitheorize nje iqiniso. Noma uyabelieve noma njani kodwa ngelinye ilanga uyothi ususesihogweni usho ukuthi yini wamfundisi wayefaka imvuvu wamthela. Ukhona isikhathi lapha enongikhumbula khona. Ukhona isikhathi lapha bonke abantu basemhlabeni abangikhumbula khona. Abobe bengasangincumi kodwa babe sebekhala bethi kodwa lo mfundisi ngangamlaleli ingane.
ngaleso sikhathi yokungasangincoma umuntu hayi ngiyakwazi ukushumayela yokusukhala ukuthi komele lento eyikhulunywa nomfundisi angiyilalelana nayo. Where am I now? Uyazi ukuthi ezulwini mawusutshinga utshingwa kanjani. Ungaphonswa emgodini wengonyama the rest of your life ugijima. Ubaleke the rest of your life usispirit. Yonke no khamba ihlathi uyabaleka khamba amabhubesi uyabaleka khamba akho umuntu omunye obuye khamba ke-exercise umsebenzi wakho ukubaleka. Uyabaleka umsebenzi wakho ukuqinisa njena noma ezizibeni uqinisa for the rest of your life uyaqinisa. Abanye befakwe emlilweni uyakhala akho umuntu onendaba nakho wedwa le nto engiyikhulumayo hayi ukuthi zingamanga zinjengoba nje. Ngakho-ke njengoba ngikhuluma phendukani kusenesikhathi. Nabathi bangamakholwa bephenduke bazi ukuthi ungaveli njena ube yinto engaziyo ukuthi njani. Look at yourself. Ukuthi uma ngifa angeke njena ngiye esibokweni ngihanjiswe i-gossip. Gossip is a very serious sin ezulwini ngoba uhlale ngiqamba amanga ugossip ucabangiselayo. Kodwa ukuthi uma usuhambile ukuthi kubizwe isonto unokuhamba ugijima ugossip emoyeni. Yonke into oyenza la emhlabeni uyayenza uma usuwumoya. Yayenza yonke. Ushilo umfundisi wathi ungayenzi into ongayithanda uNkulunkulu onganendaba naNkulunkulu. Ngisho ngabe ungayithanda ukuthi ayisole kodwa uma ingenziwa la ukuze ungayenzi ngoba uyoyenza iphendule isono. Ukube lesono sokuthi utholakale usemdansweni umuntu okholile. Uthi mawusufa umoya wakho ungayizwini uye emdansweni. Uthi hawu ngiye kanjani lo mdanso? Hayi, it's your life, you chose it. But when I say Zulu is very delicate. It's very delicate. Ungabanje umuntu ohlala ujatshuliswa into engekho. Because what is life before you? Angeke uyithande uma ungase unikeze isibuko sokuyibona ukuthi kanti njengoba ngiphila njena I'm going there. Ngindabela abantu ababulala abantu ngithi ukuthi bayamazi uNkulunkulu. Do you know God? Bonke labo bantu ababulala abadlengwe bayamazi uNkulunkulu. Bacabanga uNkulunkulu uyisana. Bacabanga ukuthi uNkulunkulu ngambalekela. Khangela nawe. Inkosi usolokho